Nkosi ephakeme, Nkosi ezulwini. Unkulunkulu kuwe, Nkosi kuwe. Sihlangene nentaba ngoba kuvume wena, Nkosi. Hawu mawehla ubonakala uhamba hamba. Hawu uNkulunkulu sikule ntaba. Asekho uNkulunkulu akwenza ngothe uzokwenza. Sibonga uNkulunkulu ukuthi kube khona thina. Ukuthi uzokwenza konke ofisa ukukwenza. Sizothi yena mathatha. Hawu kule ndawo. I-altari likaJehova ongaziwa. Liyaphakama ebusuku. Egameni likaJesu waseNazaretha sikhona. Kulungile nokuphelela kwethu sikhona. Noma manje kaphela sikhona. Noma sihlulela sikhona. Isitha sithi siyasidwengula sikhona. Father, we thank you. Bayethe uNkulunkulu ongenziwanga ngezandla zomuntu. Bayethe uNkulunkulu esingabantu owazenzela bona. Bayethe uNkulunkulu owasiphefumulela ngowakhe umoya. Bayethe uNkulunkulu owadele yakhe indodana. Wayikhululela thina. Yahlatshelwa thina. Yafela thina. Yaqwatshelwa thina. Yavikela thina. Yaphumela thina. Yahlala ngokwesonene. Ihlelele thina. Ezobuya. Ibuyele thina. Bayethe Nkosi. You deserve all the honor and all the worship of God. In the name of Jesus Christ, I pray, my Lord, that in this environment, Lord, break loose, oh God, fall fresh in this place. Ekameni lika Jesu Christ, I pray that in this environment, Lord, let all the diseases be healed in the name of Jesus Christ. Let people be delivered in the name of Jesus Christ. In this environment, Lord, I'm praying. Zizizosebenza nathi uNkulunkulu izune zumuzi kaNkulunkulu zisebenze nathi sebenza nathi uNkulunkulu ebusuku sebenza nathi Nkosi ngiyakwathemba ngalomhlangano ukwenzeke wena abantu babize ubabizela ilutho ubabizela izwi ubabizela ingekho ubabizela khona sizele lokho Nkosi ebusuku mawukwenza konke ngawakha amandla ushana makhatha kodwa Nkosi mawusize olalela usize nomshumayelwana egameni lika Jesu Christ waseNazaretha sibongile Nkosi sibongile kakhulu uNkulunkulu othembekile egameni lika Jesu amen. Icilongo selizokhala bakithi yantela so